Igama uThembani Made. Namhlanje ke sizosimplify. Ukusimplify kusho ukuthi sibeka kungendlela elula. Sino 16x plus 14 no negative 3x squared plus x minus 9. Into esizoqala siyenze ke lana ukuthi ngizothatha lokho okulayo kule bracket ngabhala njengoba kunjalo, u16x plus 14 lana sekudinga ukuthi ngibuyisela bracket. Into engizoyenza ke manje kuzomela manje ngisuse le negative sign le ukuze ngizokwazi ukususa ama bracket. So ngizothatha lokho ku negative sign le ngiphinda ngayo yonke into lapha phakathi ama bracket. Should la sizoba no minus 3x squared. Siyazi uma uphinda u negative no positive sithola negative kuzoba negative times positive x kuzoba u negative x. Bese futhi siba sophinda u negative no negative 9. Siyazi uma uphinda negative nomunye negative sithola positive, lokho kusho soba no positive 9 ke la egcineni, so kuzoba u plus 9. Ayike sesizosusile ke ama bracket manje ke bafundi. Into kumele manje siyenze ukuthi si add lokho kuthiwa ama like terms, lokho kufanayo. Siqala ngalokho kwamazinga phezulu phecelezi ama highest degree terms. Lana sino 3x squared uye yedwa oyi highest degree term, phecelezi kuthiwa yi second degree term ngenxa yalo 2 we exponent. So lapha sizobhala yena negative 3x squared. Enye term elandelayo kuzoba ama x value term, yabo. Lana uma nginama apple awu16 ngisusa apple ayodwa ngizosala no 15, 15x. Manje njengoba sekulana sesihlanganisa ama constant term wethu amabili ekungu14 no9. Uma uhlanganisa 14 plus 9 sithola 23. Injalo ke bafundi, sesisimplifyile. Iyo ke le mase simplifyile ingalendlela lelula, yimpendulo bayifuna le. Sabanga bafundi, sihlangane futhi ngokuzayo.